Hayibo Nkabe, wahlala phandle ekuseni kangaka yini kwenze njani? Phakathi kwamabili kuvele kwaqala ubuthongo. Hayi angifune nakwazi ukuthi yini nje lena eqeda ubuthongo, ngiyazi inkinga zomjolo. Injani yona le ntombi le esiqala ukuhlanyisa njengamanje ngoba uvuka ekuseni kangaka nje? Yena muhle, muhle. Hayi Nkabe, shuthi usemathandweni ngempela Nkabe. Semathandweni ngiyamthanda udali wami. Yazi Nkabe yami usemathandweni kanjena wavele wangikhumbuza i-ex yami Nkabe, wangikhumbuza i-ex yami. Eboyela kwi-ex yakho uma usayifuna. Ini mina Nkabe ngibuyela ku-ex yami? Hayi cha bo, ngeke hayi angibuyeli phela. Ayakala mantombazana athi mina ngiplay. Hayi Nkabe, usunamanga-ke nje manje wena nokuba yi-player ngento embili nje usuyi-player. Hayi kahle. Hayi yona ayikho lento yakho. Uma ngikhuluma mina wena uyangiphikisa. Hayi ngiyakushiya ngiyahamba la, ayikho lento yakho lena.